Bengilalela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona nombuyiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Lezi izimfihlo. So today ngivakashela ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi yini le abeyifihlile asefisa ukuthi namhlanje ayigonyuluke sesimuza ukuthi engabe siphatheleni. Sabona? Yebo sawubona sisi. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Uxwayeni? Hey sisi wami lento eyenzeka ngishayisa ngovalo namanje uvalo lungapheli. Uright ke kodwa? Yebo ngiyaphila sisi. Ngiyaphila nami. Ngicela uvele nje uqonde straight ukuthi yini le awusofisa ukuthi uyigonyuluke namhlanje ubukade uyifihlile. Lana sisi wami kukhona into eyenzeka namanje lento lena ihlezi ngidla ngisho nasebusuku ngikwazi ngisho nokulala kahle la. Kwenzakalani? Lana ngikhule mina ekhaya mina ngikhule ngihlala nomama nobaba. Umama abazali bami bebe abantu abayiphuzelayo abanganaki abathandela ubumnandi. So nami ngakhula ngumuntu obona impilo right leyo ukuthi uphuzela utshwala uyidakela. Bebeninakile kodwa? Khona bephuza? Khona bebesupporta kwesinye isikhathi. Yeah. So lana kwinto eyenzeka ke lana siswami salala nentombazane ngisinobaba lana kwakune party nje. Kwakune party kunomcimbi nje siphuza nami ngase ngidakiwe futhi. Wagcina usuphuza nobaba yini? Ubaba nje kwasokumuntu engase ngiphuza naye ngoba yabo nje ngino 16 ngino 15 ngangisafunda isikole bengithuma nje ngihamba ngiyobathengela bebuye bethi angivule ngivule ngiphuze nami ngibanikeze. How? Bese bayaphuza. Into eyenzeka ke lana kwathi ku-party yamngani wakhe ubaba. Kukamakhelwane nje vele. Lana saphuza sithe masiphuza lana ayisajabula kamnandi kuthe mase kufanele sekuvala umcimbi kukhona lesikhathi ke esiqhamukayo sokuthi ufuna uhambe nomuntu wakho ke ngoba phela vele sasingamantombazane kungabafana yonke. Thena ke sekungaleso sikhathi kwakhona intombazane shuthi ngangiyithandile nami. Okay. Nami ngivele sengiphointile kanti nobaba naye wayeseyiphointile ngoba naye wayekhona ubaba nje wayesefana nomuntu owumfowethu omdala wayesefana nobhuti wami omdala. Okay. Shuthi le ntombazane lena ngithe mase ngikhombile sengiemile ukuthi ngizohamba nayo kanti nobaba naye Uzibhekile naye. Usebhekile naye. Hayi sithathe-ke intombazane ngithathe-ke intombazane ngihambe nayo angiyanga ngisho nasendlini yami ngacela indlu yakhe lofana lona owakhona lapho ekhaya ngihamba ngangena nayo endlini ngahlala nayo endlini salala-ke kanjalo nayo intombazane. Lapha awunayo ngisho indlu uboleka indlu. Ngizi ngendlela izinto zaseyiphuthuma ngayo. Hey, bekukubi. Manje into eyenzeka ke lapha siswami. Kwathi intombazane ekseni kwathi mase kusile kwasangokunye. Intombazane yabona ukuthi ilalwe abantu ayilalanga mina ngedwa ilalwe abantu abaningi. So khetha ukuhamba uyovula icala emaphoyiseni. Mekwenzeka ke la usafuna indlu wena umuntu ofuna indlu. Yebo and wena umuntu oyifaka la endlini. Yebo. So ubona kanjani ukuthi walalwa abantu abaningi ekubeni wena uwedwa ufuna indlu noma khona mhlawumbe abanjoyina late kwenzakalani kanti kahle kahle? Thina sasingabantu abadakiwe ngalelanga nami ngayenza lokho ngajabulisa ngalokho ngangijabulisa ngakho ngangidinga intombazaneni ngazumeka kanjalo nawe uyalala kanjalo. Shuthi wayesengungena ke ubaba la. Mangena ubaba naye efike enze lokho ebengikwenza naye. How? Efike ilale naye intombazane. Wena waphaphama wambona ubaba engena noma wezwa ngosisi? Ngezwe mina ngosisi ngaphaphama nje mina sekunomsindo omkhulu nje la yithi intombazane isusu babayo la kwenzakalani mina indaba ngidlale ngayo. How? Hayi kusho ukuthi ke lapho
emveni kwalokho ngisuke lapho ngithe mina ngiphaphama ngaphaphama ngiphuza lo msindo ukuthi hayibo kwenzakalani intombazane ayisafuni ukuzwa lutho yafonela amaphoyisa intombazane afika amaphoyisa mayifika amaphoyisa afika athatha mina athatha ubaba savalelwe evenini sahamba sayoboshwa masiboshwa ngimchazele mina ubaba ukuthi mina le ntombazane bekuyintombi yami uyena shuthi yena ongene lapho engene khona wathi shuthi yathi intombazane yathi yasibopha esibophela erape hayi ke mina ngizame ukuthi ngimchazele ubaba ukuthi mina intombazane besizwene nayo ubaba kusho ukuthi ke yena wayibamba ngenkani ngenxa ukuthi wayibona ukuthi yayilele yayizumekile nawe uzumekile futhi la nami ngizumekile futhi akukho ngangeke ngize ngikhuze lutho manje ubaba uza kanjani endlini akubona ukuthi ukhona la wayesekubu kanti uma angithi sasenza lokho sasikwenza nentombazane kusazumeka yazumeka intombazane nami ngazumeka kanti umnyango awuvaliwe okushuthi ke wathi mayingena lapho kulo mnyama lo wangena wabona ukuthi balele laba balele kanje abafake lutho shuthi waseba nesibindi angimazi yena wayethathe isibindi esingaka so manje ke into ebengifisa ukuthi yenzeke ukuthi ngiyoxolisa ngoba ekulandeleni kwalapho intombazane saboshwa thina sathi masiboshwa ethini ubaba icala uzolithwala yena ngoba usemdala and futhi mina angiboshwanga ngalelo langa ngathathwa nje ngalaliswa esitokisini bavuka ngakusasa bangikhipha kwathiwa mina ngi-underage ngihambe ngekhaya ngihamba ngayikhaya shuthi laba lihamba ubaba icala walihamba icala lagcina la shuthi lamgweba u-life sentence udilika jele mina ngingaphandle lapho shuthi intombazane lena benginakho ukuyibona ngoba phela i-area i-local benginakho ukuyibona ihamba yabo nje mangikhulumisa ngithi ngifuna ukuthi mhlambe ngixolise into eyenzakalayo ngoba phela nami ngangingazi nami ngangizumekile ngangibanjwe amambawo ay ivele nje ingayingeni indaba yokukhuluma nami ivele ingitshela ukuthi ngizolandela ubaba wami ngizohamba nami ngiyoboshwa ejele ngoba mina ngiyixhaphaza ngayenza isilima nginobaba wami hayi ke kusho ukuthi emva kwalokho elihamba ubaba icala licela imgwebe udilika jele okay manje selimgwebile ke mina nginakho ukuyibona vele intombazane la mangibona ayisangikhulumisi manje kodwa mina ngiphela umoya ngiyayibingelela njalo ngiyibuza impilo ayikhombise kodwa ukuthi ayinakho nje ukuthi ingi-attend uma uzizwa kanjani ngokuthi ubaba waqhubeka waboshwa waphuma uyi-1 umama naye wavele wathi nje ukhathele yena ilomgulukudu kababa wathatha impahla zakhe wahamba kunamhlanje angimazi nokuthi ukuphi akezi nje futhi kuzonibheka njengengane zakhe akezi ngisho nanokuzosibheka ngisho nanobaba ubaba kube nakho ukufona efone ngelandline i-word call loku lamafoni lawa aka-Telkom fonele u-auntie hayi uba umdala khona manje ekhaya njengamanje akukho umuntu ekhaya okay ngoba kukhona mina nami nje futhi angibanga ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke nesikole ngoba phela kwabe sekuphoqa ukuthi ngikwazi ukuyimela ngoba ngahamba ngayohlala no-auntie ngathi mangihlala no-auntie nakhona kwaba nenqushunqushu ngasuka futhi ka-auntie wena futhi uhluphayo nalapho ka-auntie ngabuya ngeza ngapha nakhona lena phela ngithi ngase ngingenelwe lolu phuzo lolu engalifunda ekhaya njalo lolu nami engalwazi ukuthi lase
lungasayekeki ngani. Manje kwabanjani-ke esitokisini lo suku olulodwa nje wangena ngalo walala waphuma ekuseni? Kwakona lokho nje leso sikhathinyana nje kwenzakalani? Hhayi into eyayenzeka laphana beshawa ngisho nobaba wami bamshaya phambi kwami nami bangibiza bangishaya kanye kanye naye. Bangishaya basilwisa bathiwa yithi laba abadlwenguli, yithi laba edlwengula amantombazane lapha ngaphandle. Kwakunzima and angifisi ukubuyela kuleya ndawo. Angifisi. So njengoba intombazane ingakukhulumisi ufisa ukukhuluma nobani-ke? Ufisa ukufonela ubani? Yingakho ngize ngakhetha ukuthi ngize lapha nizokwazi ukuthi ningixhumanise nabantu bakubo, ngikwazi ukuthi ngikhulumisane nabo ngoba lento le iyangidla nami ngaphakathi. Khona bani kubo? Kubo kukhona usisi wayo, kukhona noma wayo kodwa uma wayo uyafika iphinde ihambe kodwa nje umuntu ohleze khona khona usisi wayo. Okay, yena kusisi wakhe umuntu onjani? If ungamtshela indaba enje mhlambe ubonisa uzokunyanya afike phi? Yena kuzomdina kodwa kuyangiphoqa mina ukuthi kumele ngigcine ngikhulumile iqiniso ngoba nami lento le ayingiphathi kahle neze emoyeni iyangidla. Ngoba kwayona intombazane le yagcina isiwumuntu oluza ngisho umphefumulo wayo ngoba yashona. Intombazane le? Yebo yashona. Ngithi ngiyezwa kwathiwa ihambile yaya ngapha kwamalume wayo. Yafika kwamalume wayo yaphuza amaphilisi yatholakala ithule nje. Mabethi bayo-check-a kadokotela kwatholakala ukuthi i-overdose amaphilisi. Kanti into yenini lena? Into kanje mhlambe into yangabo January. Shuthi ibehlukumezeka ngale nto le. Okungenzeka bengeke ngahlukumezeki ngoba khona kunzima nakimi. Sike sizameni ukumthinta usisi. Mhlawumbe uzokwamukela, mhlawumbe futhi uzokwata kuyele phambi angazi nje but sike sizameni ukumthinta. Hello? Yebo, kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Ukhuluma noSifuza la ngamandla ezulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Yebo. Ukukhuluma? Alright, ukuhlela silibiza ngokuthi sikhiphe imfihlo. Khona ubhuti enginaye la e-studio engizocela ukuthi umuphe isikhathi nje nikhona ukukhulumisana naye. Cela ngibambela kancane. Okay. Ibeke sana. Yeah. Sisi unjani? Ngiyaphila njani bhuti? Ngiyaphila sisi wami. Ukhuluma noThuba lakhe lana lo omakhelwane wakho. Uthuba lakhe nede lo wakababa uMkhize ngenhla. Yebo. Ngiyazi sisi wami ukuthi awulindele ukuthi ungafonelwa yimina but kodwa njengamanje ngicela ukuthi ungiphi indlebe ungilalele ungizwe ukuthi ngifisa ukuthini kuwena. Hayi, ngizokunika konke ithuba lokuthi uchaze into eshoyo. Kodwa ubeka ngami ngakhuluma nawe emva kwalento wena. Baba wakhe nayenza kusisi wami. Kodwa yenze ngikunika ithuba ngikubuza ukuthi yini lofuna ukisho kahle kahle. Usungakhuluma-ke kodwa nje anginaso isikhathi esiningi engasinikeza wena. Ngiyaxolisa kakhulu namanje sisi wami. Sisi wami kukhona lana iphutha elenzeka. Usisi wakho ngiyaxolisa ukukhuluma ngaye engasekho nasemhlabeni. Usisi wakho sasithandana naye. Iphutha elenzeka ngisalixolisa namanje kodwa ngiyathemba ukuthi nawe wagezeka inhliziyo ngoba umenzi okubi wajeza okubaba. Ubaba ngimazi ukuthi lento wayenza eyenziswa yini. Ngoba namanje ngibonile ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngikhulumisane nawe ngaphandle kokuthi kube khona abantu abazongiphelezela bengilalelise bengikhulumise nawe. Namanje ngisaxolisa sisi wami kakhulu ngesenze esenzeka.
lalela balakhe yabo oqala kwalento okhuluma ngayo njengoba wazi ukuthi wahamba la eyovakasha kamakhelwane wakhe yebo kana phakamalume wakhe waphuza amaphilisi wa-overdose bese sibhedlela yamfica sevele seshonile. So wena isizathu ukuthi ubuye manje uzoxolisa kumele ubungazange uzobhekele sakhe ngoba phela uye umuntu oyidinga iclosure ukuthi akuze ukhiphe igama ngoba manje njengoba nina naniphuzile akasahlukile nawe nokuthi nawe wamnukubeza ngokucansa akasahlukile noma mhlawumbe ukuwa wamdayisa kubaba wakho noma ngabe nina nobabili nanithanda kodwa kwenzeka ngalela langa kuyishintsha yonke lonto leyo. So usisamlele manje kubandayo ukuxolela kwami uzokusiza ngane kuzobuyisa umphefumulo wakhe. Siswami ngiyazi ukuthi angeke kuze kubuyise kodwa-ke ngicela ukuthi-ke kube nokuxolelana kwenhliziyo ngoba phela nami kuyangidla lento lena ngaphakathi eyenzeka. Isiphi isizathu esikwenza ukuthi udecide ukuthi uxolise manje? Ingoba ngibe ngifisa ukuthi kube khona uxolo phakathi kwethu, phakathi kwento eyenzeka phakathi komndeni wami nomndeni wakho nomndeni wakubo wakhe usithando sami. Hayi-ke njengoba wazi ukuthi uma walikhaya nje usahamba efika mhla esebuyile ngiyomazisa mhlawumbe kube khona umuntu omdala wakithi uhlangane imindeni ikhulume lo mhlawumbe bayokuthatha bakise ngishethineni lakho siswami ufike uyexolisele nawe khona kodwa lokho ukukunika isibindi kukhombisa ukuthi kuba yindoda ukuthi ubuye uzoxolisela amaphutha akho yize noma yena sengasekho emhlabeni ezokuza ukutsho lokho kodwa-ke kulungile ngikuzwa kahle. Yebo siswami ngiyabonga kakhulu uxolo onginikeza lona. Hayi alright-ke thuba lakho hayi bonge nami. Siyabonga mama isikhathi sakho. Alright ayikho inkinga sisi. Okay. So uzwakala ngathi uyakwamkela, how do you feel? Sisi ngiyajabula kakhulu ngizizwa ngijabule and ngiyafisa ukubuya futhi ngizokhulumisana nabo ngizwe ukuthi bona bazizwa kanjani ngoxolo lo lengicela bona. So usakumbheka ubaba? Yebo ngiyama ngithola amasente ngiyombheka. Unjani yena unakho ukuyisola uyafisa uxolisa ucabanga kanjani nje ngayo yonke lento le yenzakala? Ngokuchaza kwakho unakho ukuyisola ukhala ngokuthi waye uvalwa amanzi amponjwana. Okay. Amehlo wona emvala amehlo amenza ukuthi wenza lesenzo lesi. Uyamkhola? Hayi angeke ngize ngimcabangele umuntu. Okay. So now uyozala amadodakazi ngalonye usuku nawe uyoba nengane amantombazane ohlambe futhi kumanje unaye ngane intombazane noma unabo osisi. Mangase kwehlele kubona isimeshi nje ungaphatha kanjani? Angeke uze ungiphathe kahle. Angeke uze ungiphathe kahle ngoba ngisho nanomphefumulo mhlawumbe ngingaze ngiwukhiphe ngoba phela kunzima phela uma umuntu enuzibezekile ngokucansi usuke kufana nokuthi ummoshele ikusasa lakhe. Ngibone nangaye umuntu lo ebengithandana naye oze wafisa ngisho igodi ngenxa yokuthi wanukumezeka. Because yemhlukumeza phela lento le nasemoyeni nasemphefumulweni. Shiya nje ukuthi uxolisiwe noma uxoliswanga but nje ukulokho kubuya kwento emqondweni ngiyazi ukuthi ihlumeza kangakanani. Kuyahlukumeza kuyinkinga. So ungathini ke ukuyala abantu abanebantwana ababagcine sebebafake ophuzweni oludakayo bengabazali kubona? Engingakusho nje kubazali ukuthi cela ukuthi beyeke ukuthi benze izinto wrong phambi kwengane. Beyeke ukuthi mina ubaba ubethi mangithumile engithuma utshwala bese ngikwazi ngisho nokuvula ubhiya ngamazinyo ngithi ngifike ngimvulele ubhiya maqede lapho ngimnikeze ethi angiphuze nami ngishaye nami. Wayethi ukhipha ubuza ebhodleleni. Hayi Hayi ekhambeni. Hayi.
So abazali Yebo. ngabaqwashisa nje ngokuthi cela ukuthi ey'nganeni bengalwenzi uphuzo lube yinto enhle ngoba ingane mayisencane ingane mayingakabi nabo o-16 mayingakabi nabo o-18 isuke ingakakwazi ukuhlukanisa izinto ezinhle nezinto ezimbi. Njengami nje mina ngangibona ekhaya kuphuzwa ngitshela ukuthi kuyinto emnandi kusho ukuthi indlela yokukhula ukukhula kanje. But kodwa-ke kwagcina kungifaka obishini ngagcina nami ngibonile ukuthi akukho right. Ngicela ukuthi nje ababukeli abaney'ngane bebhekelele ngempela endabeni yophuzo, uphuzo ave luyinkinga. Bathi icala le-rape-ke aliboli. Hhayi aliboli. So if njengoba usukhulumile nosisi lo kuhlangana imindeni baphinde bakugogele ukuthi ungene ejele, lokho ucabange wafika phi ngakho? Ngike ngakucabanga phasi kodwa angeke ngize ngiy'vimbe iy'nqumo zabo ngoba njengamanje ngilindele noma ngabe yini as long makuxola iy'nhliziyo zabo. Oh, okay. Isijezo ungasithatha. Yebo, ngasithatha naso isijezo ngoba nami ngiyayisola ngesenzo esenzeka. So isiphi osifundile kuyona yonke nje lento le? Engikufundile ukuthi kumele mangiya endaweni yokujabula ngizazi ukuthi ngiqalaphi ngiphelaphi, ngizazi ukuthi ngijabula nobani, ngizazi ukuthi ngi-safety kangakanani kuleyo ndawo. Yilokho nje engakufundayo. Sibonga kakhulu baba ukuthi uzivakashele kuhlelo lethu. Ngikufisela inhlanhla-ke kona konke uma usezohlangana nomndeni wabo. Ngiyabonga kakhulu nami sisi ungixhumanisa. Mbuye lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ususubscribe, ulike, ushare. Ngiyanisela kakhulu. Bye.